Nginibingelele nonke ngiphinde nginamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha iy'mfihlo ka-Blaqlife TV. Igama lami nginguSitufuzela Ngamandla Ezulu ngwenye umsakazi Mvuleni Ntokazi Zalamamkhize. Namhlanje sihleli nomama ozosichazela kabanzi ukuthi yini emlethele la ekhaya namhlanje simcindezele kakhulu njengoba isho nje ukuthi sikhipha izimfihlo. Sawubona. Yebo sawubona ngane yami. Kunjani? Ngiphilile wena unjani? Ngiyaphila. Cela ubulise ababukela emakhaya usichazele igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi. Ngibulisa ababukeli bakwi-TV bonke. Igama lami nguJabu wakachiliza. La ngisuka khona ngisuka kaNdlanzi endaweni yaseThokoza. Oh okay, khona la ukhulele khona. La ngikhulele khona ngikhulele ePortshepstone kodwa ukuhlala kwami njengamanje nasengihlala kaNdlanzi eThokoza endaweni yasekuthiwa iseThokoza. Okay. Ukhule kanjani? Beyinjani impilo? Ukukhula kwami ngikhule kahle. Kodwa ngike ngaba nezinkinga lapha nalapha kodwa ukukhula sheme ngikhule kahle. Okay. Wathola umkhwenyana, washada. Oh. Ngikhule kahle ngamthola umkhwenyane ngashada kwase kuzoba ke nezingqinamba ekuhambeni kwesikhathi. Ninabo abantwana? Abantwana asinabo. Umntwana mina nginaye. Kodwa kumkhwenyane anginaye umntwana. Ikhona ke ekungenze ukuthi ngigcine sengizokhuluma lana. Okay. Yini ke kulethela ekhaya namhlanje? Into engilethela ekhaya ke namhlanje nangithi angizokhuluma istory sami. Istory sami lesi engizosikhuluma esingaphakathi kumina. Ekuhambeni kwesikhathi ngishadile ngithe nami ngiqeda ukushada. Umkhwenyane wami umenengane eyodwa. Kwawukuthi ufuna ukuba nengane kumina. Okay. Kwase kuba nzima ukuthi ngimtshene iqiniso ukuthi mina kahle angisakhona ukuthola ingane. Why? Into eyenza ukuthi mina ingane ngingasakwazi ukuyithola. Enganeni yami yesibili ngishawa ukuthi ngithena ekukhuleni kwami ngizele ingane. Le yami yokugcina ngawumuntu ophathwa yiBP kakhulu. Ngithe ngasikhathi ngiphethwe yiBP ngilele eGandhi Hospital. Ngashawa ukuthi angisakhona ukuthola ingane eyesithathu, angeke ngisakwazi ukuthola ingane eyesithathu ngenxa yokuthi ngumuntu oneBP kakhulu. Ekuthena ekuhambeni kwesikhathi ngisakhona esibhedlela bangitshena ukuthi angeke usakwazi ukuba nengane. Istory sami nje okungiphathe kabi uyilokho ukuthi angikazi ukuthi umkhwenyana wami ngingamtshena kanjani. So ushade ungasezokwazi vele usunesho ukuthi awusozokwazi ukuthola abantwana or ushade ungakazi ukuthi ngeke usakhona ukuthola abantwana? Ngishade mina sengazi ukuthi angeke ngisakwazi ukubathola abantwana. Kodwa ngase ngihamba ngiyongena emshadweni kuukuthi umkhwenyana wami angikwazanga ukumtshena ukuthi angeke ngisakwazi mina ukubathola abantwana. Manje awubanga novalo lokuthi uzokufuna umntwana ngelilanga because ubusunesho phela ukuthi ngeke usakhona ukuthola abantwana and abantu besilisa uma usushadile naye usebhekile vele ukuthi umntwana uzomtholela yena. Ngibile nalovalana oluncane kuukuthi mina vele iqiniso ngiyalazi ukuthi angeke ngisakwazi ukubathola abantwana. Kodwa kuyena mengakaze ngimtshene iqiniso. Kodwa ke ngibe sengiba nento eyodwa yokuthi yena noma angaba nayo ingane yakhe kuyobe yingane yami. Njengoba namanje ingane yakhe abe nayo ngaphandle ngibe sengiyithatha ngiyiletha kumina. Unjani ukubathanda abantwana baba? Uyabathanda kakhulu abantwana. Uyabathanda, angifuni ukuqamba amanga, uyabathanda kakhulu abantwana yini. Kodwa inkinga isekutheni awusakwazi. Angeke ngisakwazi mina ukubathola abantwana. Manje kade i-relationship yenu iqala yini abanzima ukuthi umtshele nje yonke into ngawe kube kuyena ke ukuthi uyaqhubeka nawe noma why fanele kuze kube ibhomu manje? Into eyenza ukuthi ngingakwazi ukumtshena yonke into isaqala. Yonke into isaqala nje eqaleni. Yena ufike kumina evele ewumuntu ofuna ukuba nengane ngoba unengane eyodwa ngaphandle. Uthemva kalokho wayesezothi ngoba njengoba sengithatha wona ngidinga ukuthi ngibe nengane kuwena. Yilapho ke mina engazange ngisamtshena ukuthi mina vele nginenkinga yokuthi abantwana ngisabatholi.
Yo, so yini enzile ukuthi uvume pho aqhubeke ekubeni vele wakutshela ukuthi yena udinga ingane nawe. Uzokushada futhi yonke into. Yini eyenza ukuthi phela wawusune-show manje ukuthi awusakwazi ukuthi ubathola abantwana. Yini eyenza ukuthi uqhubeke uvume ukuthi nize ningene emshadweni ebe eshilo ukuthi uyamdinga umntwana nawe. Yabona-ke ngane yami mengase kuthiwa ngikulandela imumva. Mhlampe le show ingagcina sekweyethu sobabili. Indlela okwenzeka ngakhona ngize mina ngize ngivume ukuthi ngizobathola kuyena abantwana indlela naye athi mefika kumina akhuliseka ngayo. Ngase ngivume ukuthi nekulungile asisangena emshadweni. Into eyangiphatha kabi kakhulu isimo akhule kusona. Oh, okay. Ngase ngivuma-ke ukuthi anginankinga sasesiyangena emshadweni nginalo iqiniso ukuthi vele ngeke ngisakwazi mina ukubathola abantwana. Uzizwa kanjani Sithembu? Isithembu ngabe ngikhuluma amanga. Mina ngokwami anginayo inkinga ngesithembu. Oh, ngibuziswa ukuthi bowusune-show ukuthi ngeke uzokwazi ukuthola abantwana. Kodwa waqhubeka wangena emshadweni ekubenini uyazi ukuthi ushilo ukuthi uyabadinga abantwana. So mangase athi kuwe, okay fine, uyasho ukuthi awusakwazi ukukhona ukumtholela umntwana manje, ungavuma yini ukuthi athathe omunye azokwazi ukuthi athole naye umntwana? Hawu nganami iqiniso nje ngingavuma kahle kamnandi kodwa ingane izobuya izohlala nami. Ingazi ukuyohlala ngale izobuya izohlala nami. Ingane yalowo mama yomthola kodwa uma izobuya izohlala kumina ingayohlala ngalena. Ngeke uze lokho kungiphathe kabi ngoba ingane ayoyithola ngale kuyobe ngazi ukuthi ingane yami. Okay, yena-ke isimo sakhe unjani ubaba? Unolaka noma umuntu ophansi noma umuntu onjani? Unolaka, uhlaza, unesandla esilula, uyiyonke into. Ukuhlaza angeke nganami ngiqambe amanga lapha. Ukuhlaza unolaka uyiyonke nje into. So njengoba ula njengamanje sizomfonela ukhona ukumtshela. Mawubhekile, mawusubuyele ekhaya njengoba uhlala naye isimo sesizoba kanjani-ke manje? Yebo kona sizoba buhlungu kodwa okumele kufanele ngimtshene iqiniso. Kodwa ingane nengane ifanele ibuyele kumina ngoba imina umfazi omdala. Sizama ukumthola ubaba ubani? Isibongo sababa owakaZungu uManzini, igama lakhe uThetha. Sike sizama ukumthola ubaba uManzini. Ngiyazi mina lento. Sabona baba kunjani? Yaphela njani? Ngiyaphila. Ubaba uManzini lo ngikhuluma naye? Yes. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla eZulu from iBlaqlife TV kuhlele sithi Sikhipha Izimfihlo. Okay. Ngihleli nomama wakwakho lana, uthi kukhona afisa ukukhuluma nawe. Ngicela umlalele. Okay, ngilalela. Kwabini? Yebo. Manzini namhlanje ngila ka-TV ngithi angizokhuluma nawe. Ngizokhuluma iqiniso ebengisaba ukutshena lona. Angisophinde Kwabini ngikwazi ukuthola abantwana. Kepha namhlanje ngoba mengisaba ukukutshena ngizokutshena iqiniso ukuthi abantwana ngisokwazi ukuphinde ngibathole. Usangizwa Manzini? Yebo. Usangizwa kodwa? Ngiyabona. Ngithi baba ngizokutshena namhlanje ukuthi angisokwazi ukuthi ngiphinde ngizokutshena ukuzothola abantwana. Hawu, ukwaze nini lokho? Baba nginesikhathi eside ngikwazi kodwa mengisaba ukukutshena iqiniso. Kepha namhlanje ngithanda ke ngize ka-TV ngizokutshena ukuthi angisokwazi ukuphinde ngithola abantwana. Kuyisikhathi eside kona ngakwazi. Hawu, imali engaka sengisipendile ngisipendela wena. Usilobole ngikushada kabi. Ngekusakwazi ukungenza ukuthi sithole ingane nawe. Ube nayitshela ukuthi ngifuna sibe nomndeni. Ngiyaxolisa Manzini kepha namhlanje ingakho ngithena angizolikhuluma iqiniso.
Akekho omunye bekufanele ngimtshene mengeke ngikwazi ngisho ukutshena umama nobaba, kepha ngithena ngizotshena umyeni wami kufanele ngizolikhuluma iqiniso ngimconfirme kuyena yonke into. Ungixolele kwabeni, inyama kayisho. Ukwaze nini yena lokho? Kunesikhathi eside baba ngakwazi, kodwa mengisaba ukukutshena. Inkinga yami ngaba nale nkinga yokuthi ngithena ngiyozala lo wesibili, ngaba nenkinga yokuthi ngizoshawa i-BP. Ngenkathi ngangisalele emagande ngashawa i-BP, ngagcina ngingasakwazanga ukutshena iqiniso. Kepha namhlanje ngithi ngicela ungixolele manzini. Inkinga nje yaba nje kwi-BP iyona eyangishaya ukuthi ngingasakwazi ukuthola abantwana. Emva kwalokho base bengikhipha isbeletho, ngangabe ngisakwazi ukuthi ngizokutshena iqiniso manzini. Isikhathi seshadile usukwazi lokho? Yebo baba, mesengikwazi, ingakho namanje ngithi manzini kwabeni inyama kayishi, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Hayi, okay, awubuye ekhaya sikhulume. Ayi. Uvele wayevala-ke ifoni ubaba. Livalile straight. So lunjani uvalo-ke njengoba eseyivala nje akasafisi kwakuza ukuthi yini ezolandela ezoyisho kuyena? Angazi uma ngifika ekhaya lami kwami ukuthi kuzofika kwenzakaleni. Kona kubuhlungu ngoba ngiyabuzwa ukudinwa kwakhe abhekene nakho. Angazi ngizothi mengifika ekhaya. Ingakho abantu abami bengicela ukuthi ningiphelezele ngihambe ngiyokhuluma naye ngoba ngiyamazi. Uyindoda ehlaza enesihluku. Ngiyacela abantu abami ningiphelezele. Yo, kodwa-ke ngoba nakho usumchazelile-ke iqiniso namhlanje, wena-ke usuzizwa kanjani? Yebo Shiya nje ukuthi unolaka yena yini ezokwenzakala, but wena esayidini lakho usulikhiphile iqiniso. So uzizwa unjani? mina ingaphakathi lami ngizizwa namhlanje nangikhululekile. Kodwa esimeni sakhe angazi ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa mina namhlanje ngoba iqiniso ngikwazile ukuthi ngilikhulume. Kudlulile kumina, sengingaqala okunye, kodwa ngizizwa ngikhululekile ngoba yinto ebiyimfihlo enhlizweni yami, ngingathi ukuthi ngizoyikhuluma kanjani, ngizoyithini. Kepha namhlanje ngoba ngiyikhulumile, ngizizwa nginalokho kuthokoza okuncane. Usukhululekile. Nginayo leyo nkululeko bantu abami. Yo, so ngiyazi kona ngeke kuze kube lula kulamalanga since ukhulumile. Kodwa lesikhathi sizodlula. Mawubhekile uzwano leni manje, i-connection, indlela ebenithembana ngakhona sekuzokwenzakalani manje. Mawubhekile usezophinda akwazi ukuthemba futhi njengonkosikazi wakhe. Emva kokuba ufihlile isikhathi esingaka. Into ebaluleke nakangaka. So uphinda akwazi ukukuthemba mawubhekile. Ngiyazi ngane yami ukuthi akukho lula indlela azongithemba ngayo. Kodwa mina njengomama wenkonzo ngiyazi ukuthi uzongithemba. Kodwa ayikho into edlula uNkulunkulu. Thina njengomama balwesine esithi yonke into kuyahlalwa phansi kuguqwe. Ngiyazi ukuthi uzongithemba. Yonke into ngizoyibeka emkhulekweni. Ayikho into edlula uNkulunkulu. Ebini nasebuhleni zithi izinto noma seyihlangene sike sinxuse uNkulunkulu angenelele. Namanje kuzungu ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongenelela ngoba nakho iqiniso sengilikhulumile. Alright, sizokusiza ngendlela obucela ngakhona ukuthi sikuphelezele uye ekhaya because manje awuboni ku-right ukuthi ungazihambela wena ngokwakho. So sizokuphelezela sifike simbone nobaba. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga abantu abami, lokho enikwenzile ningakugcini kumina, ngicela niphinde nikwenze nakwabanye. uThixo abe nani. Hhayi-ke uzibonelile nawe, uyezwa nje ukuthi ubaba kodwa-ke siyathemba ukuthi uma uzosizakala. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Siyabonga kakhulu ukuthi bewunathi ubukele uhlelo. Bye.